Awuyekela induku. Hamba ngeyi-1. Ziyalingana inyawo. Asilingana inyawo ne? Yiliphi elifishane? Ilolo ngala ka left. Okay. Turn around and walk. Inyawo la ka left elifishane. But it look like le nyawo la ka left yilona elide. Asilide. La ka left is not long. Laline operation balenze operation. Balifakeni ngoba kunento abayifakile abalifakanga next. Abafakanga lutho bayefuna ukucheck ukuthi kunani phakathi. Bafuna ukuchecka balenze operation bachecka kuphela. Naselibalide. Ngathi khonto engihlabayo phakathi alivumi ukugxoba. Ibalance. Inkinga kusikuba kude, inkinga ilento ehlabayo. Inesikhathi esingakanani ukuhlaba? Kuqale lento ngoNovember ukuthi ngiqinise. Ngase ngiya thatha induku yesibili. eThepothemba. Yakaloko thatha induku yesibili. Come to me. Okay, stop. Ya maruma kahle man. Awumi kahle. Top. Uma ngimile kube ngathi ngingatsheka. Kuphakamele olunyaka kuphela lolu. Oh, ngathi ungaphakamela inyawo la ka right ya. La kuthi lela lifish lidele la. Mara lento ihlaba kuphi? Ihlabe emanyongeni mabe ngifaka ku-X-ray bathi kufahlazeka amathambo kodwa aze ngishayise ngamoto akaze ngiyiwe futhi. Amanyonga namhla ngizawathulisa. Azawuthula nya amanyonga. Yes, Lord. And azawuthula for good amanyonga. Thank you, Jesus. Uyokhohlwa nokuthi uke waphathwa amanyonga. Amen. Amen. Yima njengami. Uzokuphuzisa amanzi ale ekhaya angqwele amanzi la. Balance. Uzunga makhathala. Ya, phuzise namanzi. Phuza amanzi. Unamaphupha amaba ngithi. Phupha ini? Ngiphupha abantu basekhaya sebashona. Yema straight. Maqala uMstyle. Lolani izandla zenu kuye. Bani igama lakho? Unolwazi kwesaba. Nolwazi ngiyakuthandazela namhlanje. Njengoba ngokukhulekela ngehlisa umlilo wasekhaya ezulwini phezulu kwakho. Nolwazi. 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 Ngiyamkhulekela unolwazi. Hlaliseni phansi. Yima lapha, yima lethana isihlalo. Twala hela ngifela kuwengi. Father, in the name of Jesus, namhlanje ngiyamelapha unolwazi. Ngimkhipha lento afakwe yona abantu. In the mighty name of Jesus. Jesus' mighty name. Koba. In the mighty name of Jesus. Lento abakufake yona. Ngithi ayihambe ngegama lika Jesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lamathamba yahlangana namhlanje. Bandla lithi amen. Lula lezi inyawo zibe straight. Kali oil. Thank you. Lula inyawo zakho. Ngipha amadolo. Hlikihle. Nanso kuyaphuma lento yafakwa la kunolwazi. Nanso kuyaphuma right now. Cover her. Nanso kuyaphuma right now. Lula izandla zenu kuyi. Ngicela ulule izandla zakho. Lula inyawo zakho nolwazi. Right now egameni lika Jesu. Nolwazi uyaphila. Nolwazi uyakhululeka. Nolwazi uyaqhaqheka.
nolwazi yachacheka manje egameni likaJesu. Boleka amanzi futhi ngalamanzi la ngikuhlambulula ukuso. Ngikhipha zonke lezilwana abakufake zona. In the name of Jesus. Ayibhodle kakhulu lento abakufakeni ihambe. Ayibhodle kakhulu ihambe. Ngethi ayimemeze kakhulu ihambe. Ngethi ayimemeze futhi ihambe. Ngethi ayimemeze kakhulu ihambe. Mbambe izandla. Ngethi ayimemeze kakhulu ihambe. Ngethi ayimemeze futhi ihambe. Ayihambe lento enifakela kunolwazi. Ngethi ayihambe. Ayibhodle kakhulu ihambe. Ayimemeze hambe. Ayihambe. Suleni buso. Phakama ke manje nolwazi. Ima straight, qonda. Qonda futhi. Keep isifuba. Yes, luleka. Lula futhi. Kakhulu. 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 Hlala phansi. Hlala phansi. Yes, Lord. Ima futhi. Lula izandla phezulu. Watch what is happening Luleka kakhulu. right here in deep slot. Qoba. The apostle Phakama futhi. has landed in deep slot. Qoba futhi. Phakama futhi. Ithi. Lamathamba ngeke aphinda abebhlungu. Ithi futhi. Mathamba seyinyongena ngeke abebhlungu. Buya shona khona. That's good. Buya futhi. Lolani izandla zenu kuyi. Relax. Lento beyihlelile. Come out in the mighty name of Jesus. Live in the mighty name of Jesus. Hlala phansi. Ahleli ibhola. That's good. Khahlela ngapha. Oh, kunzima ngapha. Khahlela futhi. Khahlela futhi. Kodwa ngapha uthi benzeni? Operation Ipholile ngithi. ipholile yona kubhlungu phakathi ethanjeni. Okay. Khahlela futhi. Lulani izandla zenu kuye. Le pain esethanjeni yona siyithulisayo namhlanje. Egameni likaJesu. Bandla lithi amen. Phakama futhi. Ithi futhi. That's good. Hlala phansi. Shalo linyawo loliphansi. Shalo oliphansi. Shaya futhi. Shaya ngapha. Bambelela kimi kenyalo. Kwenzekani kubhlungu angithi? Khona kodwa sekuyehla. Okay, mthethele. Kubhlungu kodwa sekuwenzekani? Sekuyehla ngithi. Okay. Bambelela sima ngale isandla sami ne. Manje awusimi ngiyakuzwa mina ukuthi awubalance. Ubalance ngale nyawo libhlungu. Balance ngesandla ne. Yeah, good. Very good. That's good. Kubhlungu namanje. Okay. Keep on walking. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Eh? Ngiyihambela. Awubatshela. Sengiyihambela. Asime kancane. Uyasmayila ukuthi usuyezambela. Kanti bonga khona uzambela. Bengakhoni bengibhalansa ngama crutches. La ungawaphethe. Bengahambeki nje sidalo. Apostle! Aya! Awuzambela. Watch your screen. This is Apostle Ibn Love praying for the sick, for healing and deliverance. This lady came here struggling to walk. She was not walking totally. Watch as she is exercising right now after the prayer.
bekangakhona ukuhamba ngaphathanga ini amakra wasanhlobo. This is an improvement. Asha izandla uNkulunkulu ilizele. Akuze wena khokho. Angizwa. Inkosi ngiyabonga. Ukuphila. Sengihlupheke kakhulu ngayeka ngisho umsebenzi nguthisha mina opermanent kodwa ngize uDoctor wangipha 8 months ukuthi ngihlale ngoze ngoJuly makuvulela ite. Uzobuyela sowugijima ngoJuly. Sekuqalile na. Glory to Jesus. Sepiakanya.